Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphila ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala kuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma ke kukhona ke i-video esifakayo kwezemidlalo. Osukwini lanamhlanje ke ngikuletheleke lapha ke ama transfer rumors ngempela ke angase ke enzeke lapha ke kwi DStv Premiership mase kuvulwe ke lona ke iwindi ke lama transfers. Sikubhekela ke lapha neqenjini le Orlando Pirates kanjalo ke nayo iKaizer Chiefs. Kunodaba ke olivelile ke osukwini lanamhlanje kuthiwa ke womabili ke lamaqembu ngempela ke lapha ke asevezeke lapha kuba interested lapha ke kumdlali weChippa United, umdlali wasesiswini lapha ke uBaraka Mashokhoro ngempela ke wakhona ke lapha ke eTanzania, wakhona ke lapha ke eTanzania. Impela ke lapha ke Orlando Pirates neKaizer Chiefs sebevezeke ngempela ke ukuba nentshisekelo mayelana ke nayo ke le midfielder. So lapha ke ngoJanuary mase kuvule ke iwindi lama transfers lamaqembu ngempela ka busy kaxoxisana ke nayo lo mdlalo kanye ke nalo iqembu leChippa United ukuthi ngempela ke libanikeze ke nalo mdlalo. Asazi ukuthi kuliphi iqembu between Orlando Pirates nayo ke iKaizer Chiefs ngempela ke elogcina ke ngempela ke limuwinile yena ke lo mdlali. Ngaphandle ke lapha ke iChippa United makuzoba ke nemali lapha ke price tag ezoyibeka sekuyocaca ke ukuthi ngabe ke liphi iqembu ngempela ke eliqualifyayo okanye ke lapha ke elinemali ke eyanele ukuthi ke lingamthenga lo yamdlali ke. So lapha ke ngempela ngoJanuary sikulindele ukuthi between ke lapha ke iKaizer Chiefs nayo ke Orlando Pirates impela ke elinye ke lalamaQembu ngempela ke lizosayinisa ke lapha ke yena ke lapha ke uBaraka Mashokhoro lapha ke wakhona lapha ke eTanzania odlalela ke iChippa United. Yona video ke kuphathele yona ke le njengamanje, like i-video bese ke uyasubscribe kuyona i-channel. Mina nawe asihlangabezane ke kwi-video elandelayo. Ngizoloku update nje ukuthi ngabe kwenzakalani kuyona ke i-DStv Premiership mayelana nawo ke ama transfers njengoba kuzoba uJanuary ngempela ke sekuvulwa ke window. Ake ngivalelise kwamanje. Bye bye.